Saphinde salibona futhi nolunye usuku sanibonani namhlanje egameni likaJesu. This is Apostle T.G. Shange. Bingelela wonke umuntu ongilalele wherever you are, ngiyakubingelela egameni likaJesu. Namhlanje izothanda ukuqina kancane inkulumo yethu. Since you know that we are talking about forgiveness, masifunda incwadi kaMateyu chapter 6 verse number 14. Uthi uJesu ngokuba uma nithethelela abantu iziphambeko zabo, noyihlo wasezulwini uyakunithethelela nani. Angiphinde futhi, ngokuba uma nithethelela abantu iziphambeko zabo, noyihlo wasezulwini uyakunithethelela nani. For if you forgive other people when they sin against you, your heavenly Father will also forgive you. But if you do not forgive others their sins, your Father will not forgive your sins. And yamthanda ku verse number 15. But if you do not forgive others their sins, your Father will not forgive your sins. Uma ningathetheleli, no baba wena uNkulunkulu angeke azanithethelele izono zenu. Khona bakwazi ukukhuluma isingisi bathi what goes around comes around. Okwenza komunye efanele wazi ukuthi kuyokwenzeka nakuwena. Uma ungaxoleli, inkinga ke la kukhulunywa ngoNkulunkulu. And sonke siyalidinga uxolo lukaNkulunkulu. Kodwa thina sikwazi ukuxolela abantu abasonile. Kunomuntu okuthola ukuthi usabambe igqubu ngomuntu owamonayo. Sikhuluma nje kunabazalwane abangangenelani nasemabandleni ngenxa yeyinkinga ababhekana nazo, abaxolelene. Sikhuluma nje kunabafundisi abangangenelani nasemabandleni. Hayi kodwa Nkosi yami, ngenxa yokuthi omunye wona omunye, abanye uthola ukuthi babanga amakholwa ukuthi lo mzalwane waphuma kuleli bandla wazongena kuleli bandla. Abasazwana abafundisi. Mbuzo wami uthi what kind of the gospel we are preaching? Uma sizondana, ngoba iBhayibheli lithi ozonda umzalwane wakhe ungumbulali. Kunento ekuthi ake ngikhulume. Kunento ethi nje ake ngikhulume namhlanje. Yabona wena onenzondo, uNkulunkulu akahlala enhlizweni enenzondo. Ake uqala ulungisa inhliziyo yakho kuqala. Ngithi mina ke ulungisa inhliziyo yakho. Mina ngiyazi ukuthi labantu bakona. Ngiyazi ukuthi abazali bakho bakulahla. Ngiyazi ukuthi ubaba wakho wakuphika. Ngiyazi ukuthi wena washiwa indoda yakho, washiwa unkosikazi wakho. Kodwa musa ukuhlala naleyo nto enhlizweni yakho. Sikhonza uNkulunkulu oxolelayo.
omunye nje uthi ngiyamazi mina umuntu owabulala abazali bami. Umbuzo wami ke uthi njengoba ke wazi kuphi ozokwenza. Uzuyakobulala nawe. Ofa ngenkemba. Obulala ngenkemba. Naye uzokufa ngenkemba. Ngiyazi mina ukuthi lento yokuxolela inzima kangakanani. Kodwa ngifuna ukuthi kuwena namhlanje choose for forgiveness. I say this again. Choose for forgiveness. Because if you do not forgive other people their sins, your Father will not forgive your sins. Siyadinga uxolo lukaNkulunkulu, kodwa siyadinga nathi ukuthi sixolela laba abasonile. Forgiveness is compulsory. It is the thing that we have to do. Akuyona into efanele siyenze ngoba sizwa ukuthi siyathanda ukuxolela. Kodwa sixolela sizwa kahle ukuthi inhliziyo akuvume ukuthi ixolele. Kodwa ngenxa yokuncenga uxolo lukaNkulunkulu, we have to forgive. Ngiyazi mina kubuhlungu. Ngiyazi mina ukuthi nahlukana kabuhlungu. Waze wabukisa ngawe nasemphakathini. Wabukisa ngawe nasemndenini wakho. Kodwa ngizothi namhlanje xolela. Ngizothi namhlanje xolela. Ngizothi xolela. Xolela, baxolele nalabo. Umoya ingcwele. Umoya ingcwele. Hallelujah. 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 Kodwa uNkulunkulu besingaba yini ngaphandle koxolo lwakho. Namhlanje Nkosi siyalidinga lolu xolo. Namhlanje uNkulunkulu siyalidinga lolu xolo. Sixolele baba iphambeko zethu. Siyabaxolela nalabo abasonileyo. Siphe uNkulunkulu inhliziyo yokuxolela. Moya ingcwele. Moya ingcwele. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Siyathandaza moya ingcwele. Siyathandaza uNkulunkulu wethu. Inhliziyo zethu noma zibuhlungu ngenxa yokoniwa, kodwa siyaxola namhlanje ngegama likaJesu. Moya ingcwele. Moya ingcwele, moya ingcwele. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Moya ingcwele. Sisize Nkosi.